Yena mke uKhansan TV igama uMkhunkazimulo. Ngenza amathongo fanele ngicacise lokhu. Ukuphapha kufuneka edlozini, anyeke ukuphapha. Ukuyaphuzela ethongweni akufuneki, yonke into ibuwesheweshe. Akufuneki nje ukuphapha edlozini, ngoba mawuzobila ubilenza abantu abadala ngeke kuhambe kahle izinto. Yebo, ngiyazi impilo imatpeketwane, izinto azihambi ngendlela. Uyazama ukuthi uzilungise. Okunesidina-ke manje ukuthi awufuni nokwenza iy'mbuzi phandle, awufuni nje nokuzenza, kodwa uthi impilo ibambile. Angikho lapho. Mawuzoyaphuzela uye yonke indawo la kungathunywanga khona, noma uzofika uyaphuzela uvume konke abakutshela kona, ungavuli amadlebe, uzoba nenkinga. Kufanele nazi ukuthi nima niza kuthina, sonigeza, sonihlambulula, lezi zinto ezisuka kunina zinamathela kuthina. Manje mawufika kumina kade ngibona ukuthi hayi umuntu oyaphuzela sterek, hhayi ubuwesheweshe ngapha nangapha. La elandla ngenza amathongo. Ngibe nengane la ihambile iyogeza. Uma iyogeza le ngane ithi uyogeza isimo sey'ngane zayo ezaphuphuma ey'ntathu. Umuntu ayitshela ukuthi nehamba ufike ugeze, uthi ngane zami ngiyanidiliza phezu kwami ngoba kuthiwa nginibelethe. Manje lolo limi lelo uliqaphele ulimi othi umelaphi wendabuko, njengoba ethe uyabadiliza, uyabasusa kuyena. Njengoba ngiyanisusa kumina, ngiyanidiliza. Mase sesuka lapha emfuleni eqeda ukugeza, geza athi ngiyanidiliza, sukani kumina. Mase elahla iy'ngubo zakhe azifake emfuleni, sihambe nomfula. Isiyalo samelaphi leso. Uthi mkhulu mase sengihamba emfuleni ngizwe izigi zingilandela, ngishawa uvalo. Uma ngifika kuloyo melaphi ngizwe indaba ngithuke kanje, engathi khona into wrong engiyenzile. Athi hhayi idlozi lakho liyasukuma. Lihlanganaphi idlozi nokugeza iy'ngane? Mefone uMkhunkazimulo ebevela akhuluma nami ngonyaka odlule, wenza lo buwesheweshe nobuyaphuzela engikushoyo, uphaphe edlozini, lo engisa ngikufuni. Wakhela kumina. Meza kumina, uma ngiphahla ngithuthi lo muthi amnike wona izinto ebediliza elahla isimo sedlozi nesimo samandla, isimo samanona phezu kwempilo yakhe. Ngoba mekuthi ugeza iy'ngane, akasho ngani akathi geza ngane zami ngiyanihlambulula, ngiyanigeza bani bahle, ngizogeza ithunzi lokuthi ngathungelelwa isimo sey'ngane. Kunalo akathi ngiyanidiliza, sukani kumina. Uma ngibheka lo muthi amnike wona kade ususa amandla, ususa nedlozi nenguba imbethe yamandla yethongo. Yingakho uma sehambe sezwe izigi uselandela yena manono naleli thongo lakhe leli elimlandelayo. Athi mkhulu uma ngilala ngizithole ngihlaseleka. Ngimtshele ukuthi cha, usudiliza isimo samandla nabantu abadala kuwena. Athi mkhulu nje kade ngiza la kuwena sengigejwe iy'moto kabili. Athi mkhulu okungidida kakhulu ukuthi ngilo ngenze lokho. Ngiyeza ukhona into esihambile. Ukugeza isilwane uyageza, yebo, khona isifo ugeze kube khona iy'ngubo ofaka emfuleni ulahle uhambise. Uma ukuthi ulapha ngaleyo ndlela umelaphi. Uze ulahle iy'ngubo nje uthi uyabadiliza. Izilwane yini kanti lezi? Ungaphila umphefumulo uma uphuma esiswini kuwena. Udiliza ukuthini? Made ubelethe ukuthini? Ngoba phela uma ukuthi lezo ngane seziyindala sihambe ngani nawe kube wena ukuthi ngiyazigeza ngoba ngiyazi nihamba nami, asihambe nisekhaya. Okumsizile-ke ukuthi ade khuluma uthe ngiyanidiliza ngane zami, asihambeni sekhaya ngikwazi ukuthi nginigonethe ngihlale kahle nami. Yingakho-ke manje usuthola ukuthi usezwa lezigi lezi. Wobhasobha umuntu othi wena hamba uyodiliza, obhe inkulumo. Kulungile methi umuntu hamba ulahle amathunzi amabi, iy'gubhu, otikolosho, omantindane, ulahle iy'chitho zedlozi. Bheka inkulumo yalo melaphi akunika yona, ngoba la khona amandla. Uma sethi mkhulu cha, ungitshela ukuthi angisheshe ngiyogeza ngoba khona abantu abalindele ukuthi bangene kumina funa ngiyabona. Ibaphi labantu? Bamuphi umsamo? Iy'lwane. Ngoba nijahe kakhulu ukujaha ukuhlola kunokuthi iy'thongo likunika impilo engcono. Kulungile ngoba ngizimisele ukuthi uma nginidedelela leli bhuku nginganiki amavidiyo angaphezu kwesikhombisa kulo nyaka ngoba akuzwakali. Asikho isidingo sokwakhipha.
bheka ukuthi nje ubeyogeza ugeza ubani, inkulumo ithini, utilizani, uzwisise wena lento leyo. Okubi-ke manje emfuleni, eminye imfula iney'khando zenyoka zabantu abazinza bona, ingazona ngisho nazemvelo. Kangaka umkhulu ethi uyahamba ngithi ngiyogeza abantu kuthiwa hhayi teta la kulo mfula kukhona isimo sesikhando, isilwane esiyinyoka. Kufanele umelaphi wendabuko bamvezele imfihlo yaleyo mfula azoya kuyona, axhumane nesidala samanzi kuyisona sangempela esabe umvinqangi lapho. Futhi uma eneqiniso akutshela angasabi, akutshela ukuthi la khona kume kanje nakanje nakanje. Into eyinkinga uma unedlozi elibi alibi phela ngoba lisuke likubulala, liyaba libi ngoba liyakuchilizela nasengozini. Hhayi qhuba nyaba uyaphuzela, akukho engizokusho mina.